Thatha lento sayithatha sinankinga ngisho incane. Thatha lento wena uphile uye kuhlupheka. Lento ayinabungozi, ngayo kuyaphileka. Uma lezo imfundiso zobumnyama uyithathile wayibeka emqondweni nasenhlizweni yakho, ngicela ukubuza umbuzo wodwa uma usufuna ukuthatha isinqumo okuyisona sona esovuna laba abenza okungcola bobumnyama emqondweni wakho kuyaphileka. Uma uyithathile lento yokuphila abakutshena ngayo ukuthi ngayo uma usuyithathile kuyaphileka, kungani ungazami uzabalaze uzohluleke uzamile? Uma kuwukuthi uzamile wazama wagcina uhlulekile, wahluleka waphinde wahluleka kuzo zonke izinto ongayithatha, kungani uthatha isinqumo esisibi ngale ndlela? Umqondo wakho nomphefumulo wakho uyohlezi ukhathele ngoba uyohlezi ucabanga lela gumbi elingavulwa yimuntu kowakho umuzi. Ucabanga lo mhla wokufika kokuhamba kwakho emhlabeni wena owaziwa nguwe wedwa ekuphileni kwakho. Uphila kanjani? Uphila wazi ukuthi kunesikhathi ukalelwe sona sokuphila. Uphila kanjani uwazi ukuthi emndenini kunozogula ehambe esibhedlela simkhulekele sibe nethemba lokuthi uzobuya ekubeni wazi ukuthi ngaphakathi uyazi ukuthi udliwa yini.